Sanibonani guys, igama Nqobile Ntothela Mazibela eYitonga ngomhla ka-30 September. Indaba-ke yokungabi khona kwamakhumalo laphaya emzini wakoMagwaza guys, ithanda ukuba muncu ku-Ayanda benoBanele. UBanele-ke ucishe waphinda wambamba ngehluthu-ke ubaba omncane wakhe uYengwayo, njengoba nje uma wakhe emane wahamba wangasho lutho ukuthi uya ngakuphi. Manje ikhaya sengathi kunesizungu, umzwangedwa udla omunyu njengoba nje engekho Makhumalo. Iy'ngane zakhe-ke yizona ezizwela kakhulu kunabanye. Hhayi-ke guys, akupheli-ke lapho. Umaneja wamtshela kahle uYengwayo ukuthi lalela la wena mfana, ngifuna wazi manje ukuthi kukhale sami isicathulo manje. Yonke nje into ethi le khaya ibiza mina, ikakhulukazi nje amabhizinisi. Mekukhona ushintsho olwenzakalayo emabhizinisini, kumele wenze isiqiniseko sokuthi udlula la kumina uyangazisa, ngoba ngifuna ukuthi uthathe ngisho esisodwa isinqumo mfana. Wathi ye wena ubiza bangumfana, wathi ngibiza wena. Hayi bo guys, Yengwayo uvutha amalangabi. Hhayi-ke u-Ayanda-ke naye kuthe sekudliwa ukudla kwasekuseni, ekudekile impela itafula uNokwanda, uGela wamane wama ngey'nyawo wangafuna ngisho ukuhlala phansi. Wabuza ukuthi uma wakhe-ke uya nini. Hhayi-ke uYengwayo uthe nje hlala phansi, uphekile unkosikazi la. Wathi angifuni kwaloko kudla, ngifuna ukwazi ukuthi uphuma. Kungani likha kuhlezi kuxatshanwa kangaka. Hhayi-ke wafika futhi uBanele-ke naye uBanele akahlala ngaphansi, umane wacosha nje i-VN. Wathi hhayi-ke menifuna bulalana nani, eyalikhaya ngisayingeni. Wabe uphuma ngomnyango guys kumabheketwane. Kanti-ke noZama-ke guys uyalithatha leli thuba uyalisebenzisa uNtombomi, wenza isiqiniseko sokuthi njengoba nje kunoqhekeko phakathi koMagwaza noBanele, yena uyamsondeza eduze ngampela uzizwa esekhaya. Namhlanje-ke umtshele kahle ukuthi yabona wena Banele, kunaleli bhubesi la ngaphakathi kuwena elifuna ukuphumela ngaphandle libhonge, kodwa wena uyalivalela. Ngisacela ungiyeke lento oyenzayo kuloku uthi uyivalela uyicindezela. Khipha leli bhubesi libhonge kanye, ubakhombisa abantu ukuthi ubani. Yabona ukuthi kufike wena la enkampanini izinto zashintsha kanjani? Namandla wena, khombisa abantu la mandla engiwabonayo nami. Guys, emgqugquzela kusho ukuthi abe ushaya sibhamu, ebe ulo Banele ohlanyayo ngekhanda owakuqala. Guys, yena impela lo Banele wagcina sembulalisa njalo, ngoba phela wafaka buhlungu kabi uBanele ngenxa yokuthi wayelokhanda shisa. UZama kumfuna bheka ukhanda shisa. Angazi noma useyitshela ukuthi-ke uBanele uney'mpilo eziwu-9 njengekadeni, asazi. Hhayi-ke guys, uBanele uze wamtshela kuZama ukuthi-ke kuzomele behambe beye eDubai. Hayi bo, bayoyikhipha. Wase washo kuZama ukuthi impela bazogibela indiza ye-first class. Impela lapho beqhutha imali. Ebese iyakhohlwa kuBanele ukuthi unomndeni wakoMagwaza ongaboni ngasolinye okwamanje. Guys, akupheli-ke lapho. Makhumalo phinde wayidlisa satshanyana-ke lapha koMagwaza. Kubonakala nje uNtombo ukuthi uhambile, yebo ukuhamba, kodwa inhliziyo isasele emumva. Angazi noma ubebuyela ukuthi vele bemncenga ukuthi ahlale, kodwa umane nje wafika wathi ngiyaxolisa ukuniphazamisa emzini wenu. Besho kuNokwanda-ke benoYengwayo, washo ukuthi hhayi kuney'mpahla zami nje ey'ncane ey'salile ngithi angizoyilanda. Lezi ey'nkulu-ke kuzofika i-truck la izoyithatha, bengicela bandla nivule leli truck mase sizoyiqoqa iy'mpahla, ngiyabonga. Wabengena ekamereni. Ayi uYengwayo-ke benoNokwanda bese sebedle u-touch guys, ngoba vele bese sebey'sola ngokuthi bamxoshile uMakhumalo. NoNokwanda-ke wamtshela kuYengwayo ukuthi heyi umuzi ukuba usaphila bengekayijabulele lento oyenzile ukuthi uxoshe umkakhe. Nangampela-ke guys, kusho ukuthi lawo mazwi afika ahlala enhliziyweni kanje nje, yingakho nje sidabukisa mase sithi uMakhumalo uyahamba ngampela. Guys, uhambile-ke guys uYengwayo wayomncenga uMakhumalo. Washo ukuthi Tungelihle kodwa nawe ubhedile kule nto oyenzile. Wayikhulumela-ke uMakhumalo, wathi ngibhede kuphi? Ushilo-ke guys uMakhumalo ukuthi yeyi ngisimbathile mina isibongo sala koMagwaza. Umyeni wami wangishiya nezingane ezintathu, 3. Angikwazanga ngisho ukumzilela umyeni wami mina, bekumele ngicabange ukuthi ingane ngizoyikhulisa ngani. Nginihloniphile mina, ngihloniphile umyeni wami Yengwayo, kodwa wena namhlanje uzothuka mina, uzosho ukuthi awunaso isiqiniseko sokuthi iy'ngane lezi zikamfowenu ezamfowenu ngampela. Ungithuka kangaka ngenhlamvu engaka. Wathi yabona-ke kulungile, kodwa mekuthi anisangifuni la koMagwaza ngizohamba. Eyi guys, again uYengwayo bamnqoba ngamazwi. Hambile kuMakhumalo wayepakisha zonke iy'mpahla zakhe, ama-suitcase amakhulu awu-2 wonke,
waqhuba wakhipha emnyango. Uthe nje sathi uzophuma ngasesangweni wabe eqhamuka uyengwayo guys. Wathi no, Ntungwelihle, yeka lento oyenzayo. Uyazi kuloku wahamba lana u-Ayanda akamuhle neze emoyeni. Kanti-ke hhayi yena kuphela, uyabona nje uBanele uyahlanya ikhanda, kuyatringa lapha ekhanda lakhe nje. Kuloke kwahamba wena nje, ayi. Ngiyabona ukuthi futhi uma uqhubeka uhambe uNosiphela la, hayi impela kuthi kuphela amaviki amabili kuyobe sekukhona umuntu ofile la ekhaya. Ingakho ngithi-ke Ntungwelihle bengicela ukuthi mina ngikuthathele nazi ikhwama ngibuyisele endlini. Ebese-ke uyabona uMahlophe lapha uyapheka endlini, ulungisa ukudla kwakusihlwa. Ngifuna ukuthi ungene uphumule udle. Ntungwelihle. Wathula njalo uMakhumalo guys, wafriza wangafuni ukuphendula. Uthebona ukuthi hhayi uyathula, wabe ethatha ikhwama wabengena nazo uyengwayo guys ngaphakathi endlini. Chaza kona ukuthi impela hayi sithelele namanzi impela, sengathi kuxolelwenwe-ke manje impela. Ya, kuhamba kahle ngoba no-Ayanda usezojabula phela ebona nangonina usiyakhwishizela lapha egcekeni. Naye kuBanele mhlambe usezeka ngisho nanokuthi lokhu ufuna ukuya kuma-trip ale o-Dubai, ngoba I'm sure hhayi ngoba nakhe efuna ukuya e-Dubai ubefuna nje ukuthi ayochitha isizungu phela, angathi njalo mebuya lapha koMagwaza afice kukhona ubuso bukayengwayo benonokwanda, uma wakhe akekho kodwa yena. Ya, manje njengoba esekhona uMakhumalo singathi impela hhayi eyokuya e-Dubai sizokhanselwa guys. Kanti enye into-ke futhi uzame engimbonayo guys ukuthi uzama ukuyenza laphaya, ngathi usezama manje ukuthi uBanele angabe esafuna ukubuyela emumva, asale nje la emhlabeni kube uSanele uvalelekile. Yonke into ayikhulumayo nje igudla lapho guys, ngathi uNtombo akasafuni ukumluza futhi uBanele okwesibili nje uyamkhonvinsa ngayo yonke indlela ukuthi angabe esabuyela emumva kustakhe uSanele le, yena-ke aqhubeke ayihlalele nomathandanana wakhe uBanele forever. Guys, sazi ukuthi-ke uzoyivuma yini uMakhumalo le ndaba benoyengwayo, ngoba phela bayazi bona ukuthi lapha egcekeni khona bayazi ukuthi kusakhona umuntu kumele abuye ekhaya, omunye umuntu loyo akusiyena uSanele. Ya, noma thiwa u-Ayanda yena benonokwanda bengazi, kodwa-ke uMakhumalo benonjinji bayalazi iqiniso. So asazi-ke guys ukuthi yozala nkomone uma kunje, kodwa as isikhathi sihamba konke kuzombuleka. But sikujabulela kakhulu ukuthi-ke uMakhumalo ugcine engahambanga bakithi. Yabo kuzoba yisono kona ukuthi ayiphathe kahle, ayigcine, ayilondoloze, akhulise abantwana bakhe ngokukhulu ukuyithoba, aphinde futhi athobele nawe uyengwayo sonke lesi sikhathi, ebese ekugcineni bemkhomba indlela kabuhlungu kanje ngokuthi nje wenza iphutha. Okunye akushilo kuyengwayo guys, uthe bekumele uMakhumalo mefuna umuntu ozomvikela kungabi untanzi eze kuyena, ngoba phela ubekhona yena sonke lesi sikhathi. Kungani akhethe ukuya kuntanzi engabuye kuyena? So lokho kusho kona ukuthi-ke uyengwayo uyavuma ukuthi ngampela ngamshada uMakhumalo kube unkosikazi wakhe wesibili, kodwa ukusho lokho indirectly, akavaze akuqondise ngqo. Guys, kusazoshuba la ukuthi ngasho khona into ezoshaya amanzi phakathi kwaMakhumalo benonjinji. Aphela lapho-ke guys amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama Nqobile Ntothela Mazwibela, eYitonga ngomhla ka-30 September. Indaba-ke yokungabi khona kwaMakhumalo laphaya emzini wakoMagwaza guys ithanda ukuba muncu ku-Ayanda.